kaJesu kanye nomama Moji. Haleluya. Ofisi lonke lethu elihle ngiyalibingelela egameni likaJesu. Ngiyathoba bazalwane kakhulu ngeplatform abasipha yona egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele umama mongameli bonke egameni likaJesu. Ngibingelele umama wasimongameli egameni likaJesu. Ebese ngibingelela uma wami bazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Ah, umama ngiyabingelela egameni likaJesu. Haleluya, ufirst lady wethu eGauteng. Alibonge igama lenkosi. Osiphethe kahle ngendlela emangalisayo. Egameni likaJesu siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye. Ngibingelela abazalwane, omama abafundisi abakhona, omama abavangeli, omama abashumayeli. Ngibingelele ubaba egameni likaJesu. Intombi mazikhona no Sunday school ngiyawubingelela egameni likaJesu. Haleluya. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Umntwana kaNkulunkulu nje bazalwane wenzela inceba. Ayikho nento engcono engangiyenzile. Ngenzela umusa mina bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Ngeke ngithi uma ngikhuluma ngithi kube uJesu wayengafikanga empilweni yami mhlambe ngabe ngidle emadustbinini. Alibonge igama lenkosi. Kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa nami. uNkulunkulu bazalwane wangilanda. Haleluya. Angisiyona ingane yabazalwane. Alibonge igama lenkosi. Hayi bazalwane ngikhulele esontweni. Ngikhulele la kuhlatshwa khona. Alibonge igama lenkosi. Uma uyangibheka kahle ngicabile. Haleluya. Okusho ukuthi ziningi izinto bazalwane engedlule kuzona empilweni yami. Alibonge igama lenkosi. Kodwa uNkulunkulu makushiyela ivangeli waba nomusa ngempilo yami. Uma ngingalanda ubufakazi ngaze kuse. Haleluya. Kodwa ke ngilapha phakathi kwenu manje njengomntwana kaNkulunkulu. Ohawukela. Haleluya. Ayi bazalwane. Uthe umama uNkabinde la kunezinto ezihlatshwayo. Haleluya. Ziyahlatshwa ngempela bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Ngeke ngithi kumama uMatshinga alibonge igama lenkosi. Mina bazalwane uyabona uma ngabe usebenza uye ube nama goals emsebenzini bazalwane. Uthi mekudlula lwanyaka ngifuna ukuba la uma ngabe ngifuna ukufunda ngifike kuleya position uyabona nje ube nama goals empilo. Alibonge igama lenkosi. Khona into engangakaze ngize ngicabange. Alibonge igama lenkosi. Ngakaze nje ize bazalwane ize mhlambe ibe isifiso okanye khona into encane enhliziyweni yabo. Alibonge igama lenkosi. Ileyo kuma phambi kwabantu. Haleluya. Kwaba uhlelo lukaNkulunkulu. Sizoya ezwini likaNkulunkulu bazalwane ngokuphuthuma. John chapter 8. uJohane umvangeli. Yabona uma usumi la eshumayelo ngakho. Meke wathi uthinta ngaleli zozoshumayela ngalo. Uvele uthi khuleka. Yabona into cishe wangenza yona mama uMkapiti izolo. Munje Johane athi awu wathanda. Oh, gama lenkosi. Kunzima bazalwane. Kodwa sincedwa uNkulunkulu. Haleluya. Ngike ngathi kumyeni wami kulezi nsuku khona itask kuba mongameli abesiphe yona. Ngathi uyazi mzalwane bengikuthandazela umushumayeli kodwa ngazi ukuthi ngizoke nginyuse inzima lento yenu bazalwane. Ukuba isonto nesonto uzoma phambi kwabantu uyoshumayela inzima. John chapter 8 verse 30 siqala verse 30 bese sigcina ku verse 32. Siyafunda bazalwane ngokukaJohane chapter 8 verse 30. Isihloko sakhona uJesu phendulana nabaJuda. Ngo-Abrahama. Esakhuluma lokho, abaningi bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Niyalazi iqiniso neqiniso liyakukhulula. Amen. Uzophinde ufunde John chapter 4. Hlehle nje kancane chapter 4 kuye ku chapter 4. John chapter 4. Hallelujah. Ngibonga igama lenkosi. Ngicela ufunde uverse 24. Verse 24. Yes. UNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Cela ukhuleke mama. Elakho Baba izwi likhasaya dava daisia una khasiena ndiya rabashikata elakho Baba izwi lephathisa umlilo lephathisa amandla uNkulunkulu wamangcwele uthe ngaluphekeza amadwala wathi ngaluphuzisa imithi emikhulu khuluma Baba emini silalele Jesu siyathanda mangcwele mathi intakazi yakho egameni likaJesu. Amen. Ngifisa ukukhuluma ngeqiniso bazalwane. Moco into ayibeke enhliziyweni yami. Iqiniso. Hallelujah. Uma ngabe uJesu la uyakhuluma ngokubhala kukaJohane, alibonge igama lenkosi. Haleluya. Lithi uNkulunkulu ekade ehleli nabaFarisi. Alibonge igama lenkosi, uyakhuluma nabo, uyafakaza ke sebeyaphenduka abanye babo. Ngoba uma ufunda kuvesi 31 lithi khona uJesu wathi kubaJuda abase bekholiwe. Akakhulumi nalaba abangakakholwa. Kodwa wakha laba sebekholiwe. Alibonge igama lenkosi. Uthi ngiyakulazi iqiniso. Iqiniso liyakukhulula. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Iqiniso lensindiso lifika limkhulule umuntu. Haleluya. Sihamba bazalwane ezweni uyazi kumnandi ukukhuluma nomama. Umuntu wesifazane ubaluleke kabi bazalwane. Haleluya. Leli zwi esilifundayo uma uhlehlele emuva ekuqaleni kwakho chapter 8. Haleluya. Kunowesifazane obebanjwe ephika. Alibonge igama lenkosi. Ubanjwe okotsheni. Haleluya. Lo wesifazane uJesu uyakhuluma naye. Alibonge igama lenkosi. Bakhona bebezomceba ukuthi nawu simbambile Jesu simenze njani ngoba emthethweni kaMose umuntu owenze nje wayekhandwa ngamatshe. Haleluya. Uthi Jesu hayi akunankinga. Kodwa ngijonge nasonda kaqala mshaya. Yes. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Owesifazane umile ulindile Nkosi lizomshayela uqala. Haleluya. Lithi uNkulunkulu bathe bethi phapha kwakungekho muntu. UJesu ubuye abamangani bakhe abasekho. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Emoyeni wami nasenhlizweni yami kuthi uJesu wayizoveza iqiniso. Haleluya. Kuneqiniso elikwaziyo ukuvalela umuntu ngokwezwe. Yes. Simvalele thina simbophe, simrayithe off njengoba. Uhlekisa nezingane ku Facebook. Wenza ingane ithuka ivangeli lethu. Ngoba abantu esibaphethe bayabhekile bayasibuka. Babuka unyawo lukamama. Babuka unyawo lukamama. Babuka ubuso bukamama. Maqathane benze i-action emva kwalokho. Asifuni iqiniso kaJesu. Haleluya. Isikhathi esiphila kuso sinaqiniso. Hayi Dr. Somuhle isikhathi esiphila kuso sinaqiniso. Uma uzoba benign prayer ungenalo iqiniso. Bayabhekile abantu bakrobile. Bathi ithi yini yona lento ayenzayo? Ugcono babebopha ngeqiniso labo elingenasiqiniseko. Haleluya, uthi uJesu angani uthi uJesu anothokoza. Haleluya, uma ngabe bethi neqala lodwa elingenayo. Haleluya, anogama lenkosi kodwa ungavumeli ukuba umama ongenaqiniso. Ngisho abantwana bakho ungavumeli ukuba umama ongenaqiniso. Haleluya, ubahlukanise abantwana ngenxa yogama leqiniso. Amen. Ibuka le nto eyenziwa uJesu. Okubuya kuvela kuchapter 4. Nakhona futhi unowesifazane. Hallelujah. Unowesifazane uJesu waseSamaria. Alibonga igama lenkosi obezokha amanzi emfuleni. Indaba bemnewesifazane uJehova qede akhulume iqiniso ngasemuva. Usho ukuthi khona indaba eqiniso kufanele siyilungise bomama. Alibonga igama lenkosi. Uthi la kulo wesifazane alibonga igama lenkosi uyambuza unamadoda amangaki. Haleluya. Manje uJesu uyayazi legend ukuthi iyakuthanda ukunaka. Uyazi ukuthi uJesu engakafiki kowesifazane ufuna i-attention embi. Andoyifuna nala ingafanele khona. Haleluya. Uyalwazi ukhondolo. Alibonge igama lenkosi. Uyafika uJesu. Alibonge igama lenkosi. Uthi hayi kusisikhathi futhi sesifikile. La abadumisa abakholwayo alibonge igama lenkosi. Kufanele uNkulunkulu bamkhonze ngomoya nangani. Uyazi ukuthi siyamkhonza ngomoya. Bathi iqiniso liyashoda. Umoya ukhona. Haleluya. Kodwa ngeke eshodayo. The truth. Ayi uma kuya kumoya siyatholakala. Kodwa uma kuya eqinisweni kuncipha abantu. Uncipha uhlobo. Haleluya. Uncipha uhlobo. Balibonga igama lenkosi. Oluzothi uyebo uyebo khawukha. Uthi Matthew 5 verse 17. Jesus. Verse 37 sorry. Matthew 5 verse 37. Yes. Kepha izwi lenu malibe ngelokuthi yebo, yebo, chabo, chabo, okudlula lokho kuvela kokubi. Hallelujah. Oh my Jesus. Ngenze Nkosi. Ngibe ngcwele. Ube Nawuphathilisi izulu. Kodwa iqiniso alingekho kuwe. Wawena. Hallelujah. Sifanele ukuhamba eqinisweni. Indlela yethu beyifanele ukuhamba eqinisweni. Bekufanele ukuthi ngabe sisolution la siphila khona. Alibonga igama lenkosi. Bekufanele ukuthi la siphila khona siyini? Ngenxa yeqiniso esiphila ngalo. Ngenxa yokuthi uyebo yebo. Ngenxa yokuthi ucha ucha. Kodwa sifike sidabazeke uma sikuzeqinisweni. Mfazi ongenayo iqiniso. Xabanisa ngisho umuzi. Nkosikazi ongenayo iqiniso. Hayi ngiyaxolisa Jesu. Hallelujah. Kodwa unkosikazi ongenalo iqiniso. Loyo musa uyiphambili. Loyo musa udlala ishubheshi bazalwane. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Sike sihlale alibonga igama lenkosi. Nomyeni wami sihlale sihlala beka isitulo la sibeka isitulo la senze isivumelwano. Umfethu usubheda ngokushiya. Naye wathi mfowethu usubheda ngiyokushiya. Sinaleyo agreement bazalwane ukuthi akekho oyovala ihlazo lomunye. Siganele kodwa akekho oyovala ihlazo lomunye. Angiyobamba nentombazane ngiyokushiya. Angiyubamba kuyeka. Haleluya. Ngakho nani bonga ningesabi. Kuyokuchithekile umshado vele. Ningathi hayi bekunye ozochitheka umshado. Uchithile vele ubeyolala nentombazane. Iqiniso liyakukhulula. Ibandla libopheka libe yinhloko yenhloko uma iqiniso lingekho. The truth, it shall set you free. Ayikho into asikhululwe nawe uhlala phansi uxoxe ngathi kahle. Sikhululwa yiqiniso. Akufike noma niyabopha noma niyakhulula. Uma sifika ezulwini into kaMgabide ukhulume ngayo uthe izwi liyasehlulela. Uma sifika lalela noma bengekho bayosifela. Kuyobe kumi ingonyama yomndeni kaJuda ihlulela ngeqiniso. Umuphile eceleni kweqiniso. Kasana. Sokwehlulela ngeqiniso. Thina sokwehlulela ngeqiniso. Ngizohlala phansi. Hlonipha isikhathi sobaba. Ngibuye kuJohane 17:17. Amen. Bonke igama lenkosi. Sohlulelwa ngeqiniso bazalwane. Uma silahla iqiniso. Hlala ibuya. Ilibo lethu. Uyobe ulungela. Lokho John 17 verse 17. Bangcwelise ngeqiniso. Izwi lakho liyiqiniso. Umuntu ugcweliswa ngeqiniso. Haleluya. Siyabonga noma ungahamba ngathi uyanyonyoba phambi kwethu. Kodwa iqiniso kalingekho. Ukunyonyoba kwakho kuyisidina kuNkulunkulu. Noma ungabe ngathi wena uyohlonipha ukudlula konke. Hayi iqiniso kalingekho. Abofa. Hallelujah. It is the truth that shall set you free. If you fail to stand for the truth, woe unto you. Ayi uma sisuka labazalwane, lalelani siyahlangana. Kukanti ukuhlangana kwethu kube isihlekisa uNkulunkulu ngoba kuncedi umuntu. Uma ungalibekanga itafula, amakhosi phela seyaphela. Bengingasipha nje isitaba esimhlophe nokhani kuphela, bazobuye bethi kwaziwa umhlangano, baze bahluleke ukwahlela ukusihlelela. Jesus. Ungilaphile mama umongameli wami uKabidi. Haleluya. Amen. Ngibonga igama lenkosi. Uthi izwi. Unoma ungalahlekelwa imali, ungalahlekelwa yiko konke. Inkinga thina sikhalela ukulahlekelwa yizwi. Sikhalela ukulahlekelwa yilezi ezinye izinto. Bazi laphile la. Ngithe mangibheka iwardrobe kulo mhlangano, le mhlangano kaDorcas, inhliziyo yathi kodwa ngizogqoka Jesu. Bengiyayihlambulula ngomala ngikubuhlungu benhliziyo. Ngibona iwardrobe empty. Alikho khaba lenkosi. Hallelujah. Umuze enkonzweni uzolapheka. Amen. Wey! Sikhuleka ukuhlobo ukuthi benzenkonzo ukuthi basho bashunyayelwa ngami. Kanti ufuna kushunyayelwa ngubani? Kanti usembani na? Awuzange umnikazi wakho ozomtshela ukuthi akhona kuphi. Ayi sikhuleka uhlobo olubi. Cacuba ngeshumayelo. Sizothi Matewu, bantwana bami, yangithanda inkosi. Hayi, sihlukene nesono. Yeyinalele ngehlukene nesono. Angenzelwanga ifavor webazalwane. Isono ngilwa nawo ubusuku nemini. Ayibona igama lenkosi sifuna ukugulukudela. Kodwa ngiyalwa. Sapili. Yami nami. Unendaba unephi nomakhelwane. We. Sekuthe bhakuba. Alibamgamele Nkosi. Uma ungena nje enkonzweni uthi lo akangifuni, lo uyangifuna, lo wangithanda, lo wangangithanda. Yayigise uNkulunkulu mina. Asifunde 17 isibali. Cela ungifundele 17. Verse 17. Yes. Bangcwelise ngeqiniso. Izwi lakho liyiqiniso. There is only one truth. Noma singayikhandela ke lawo amanye amaqiniso. Akhona akhandwe abantu. Akhona ngeke akuyise ndawo. Akhona ngeke asakunceda amaqiniso. But the word of God is the only truth. Yes, Lord. Uma lithi ungeke lisho ukuthi ungatshotshi. Hallelujah. Lisho ukuthi ungebi. Malibamgamele Nkosi. Lisho ukuthi ngayithatheni ngisho imali yabazalwane. Noma ngabe beyihlalisa kumina kwakho ngiyehluleka ukuyithathela yona. Hallelujah. Lisho ukuthi nabazalwane kumele ngibathande ngokulinganayo. Lisho ukuthi ngingabi nongcono ngingabi nongekho ngcono. Lisho ukuthi ngingabi nesigungu ngibe nesami isigungu. Lisho ukuthi ngingazakhele wami umbuso eceleni. Ngingazakhele lami iqiniso eceleni. Ehla amakhosikazi lelo lo wesifazane owayephingile uzovuma iqiniso lakhe liyababa liyamhlambalaza. Haleluya, liyamhlambalaza. Kodwa indodana yomuntu ifike iliveza lelo qiniso bese iyalithethelela ngaleso sikhathi. Lelo lakhe iqiniso liyothethelelwa nini ngoba lifihliwe? Siyayihlabelela le mhlabelelo. Ngabe siyayiqonda na? The truth shall set you free. Anginawo amazwi abancela. Umholi uhamba ngeqiniso. Umholi noma iqiniso liyambopha. Ukhuluma iqiniso bese sithi ngiyaxolisa umzalwane. Umele iqiniso ngeke ithi bantwana bami ngafunda etonye. Khona umuntu owangifundisa le principle. Wathi do not lie because you won't have to remember what you said. So ngeke ngithi mangibatshela ngikulalelanga. Uma ukhuluma iqiniso akudingi ukukhumbula ukuthi izolo utheni. Thani wathini? Ngalelanga wathini? Uma ukhuluma iqiniso. Ngoba iqiniso yinto eyodwa. Kodwa uma ufunda uma uyifundisa ukukhuluma amanga, ufuna ukukhumbula ukuthi kimina wathi kodwa baba wathini kugogo wathini. Haleluya! Ufuna ukukhumbuza ukuthi la mzalwane ngathi konje kuloya ngaphuma kanjani kuloya ngaphuma kanjani. Haleluya! Uyebo wena kube uyebo. Ukhabe sekuba ukhaba. Lithe emva kwalokho okungale kwalokho kuvela komubi. Le nto esikhulumayo wena ivela. Ngenze Nkosi.